uDurga, uSaraswati noLakshmi bamxoshile uLila futhi lokho akusiyona inkinga. Kodwa ugogo uhambile la ekhaya ngendlela abayiphathe ngayo. Lokho akuvumelekile. Uqinisile bhuti. Ubaba kumele ebuyisele ugogo lapha ekhaya noma kanjani. Kodwa uyambona kalalele nokulalela. Uma ngabe ngempela sifuna ukumbuyisa ugogo, kuzomela nje sikhethe kulokho kubili. Ini? Ukuthi ubaba qobo lwakhe kuzomela ambuyise. Noma bona laba bamxoshile uLila. Kuzomela kube ibona abambuyisayo. Manje uqonda ukuthini ngalokho? Mana kancane. Mana kancane ningitshelani nina? Niqonda ungitshela uDurga, uLakshmi noSaraswati bona baqale yonke lento. Manje kumele bona bebuyisa uLila. Into ebuka kungekuyenzeke leyo. Kungenzeka lokho. Kungenzeka lokho. Uma ngabe sifuna ukugcina kunokuthula kuwo wonke lo mndeni, kuzomela sihlale kulona iqhinga lethu. Kwenzeke kanjani ngempela bhuti? Empeleni kwenzeka kanjani? Nina nobathathu nenza iqhinga lokuxosha uLila kulomndeni. Angikaze mina ngisho lutho. Kodwa nogogo naye uhambile. Ingabe lokho kulungile? Kisho ungayisho kanjani lonto? Ugogo kumele ngabulani. Kodwa ugogo weseka lomkhapheli. Manje sokwenze njani? Kisho akumele sivumele uLila ezela. Umbonile uAJ ukuthi ubesohlangothini lwethu. Ubaba wakweseka wena ngoba nina naye nanifuna into efanayo. Kodwa manje Saraswati sikhuluma ngogogo. Ngenxa yokuqinelwa ikhanda lakho manje ugogo sekumele ahlale emzini yabantu. Kuwumsebenzi wakho. Ukuthi ugogo kumele na kanjani umbuyisele ekhaya. Kumele wenze noma yini ongayenza yabona ukuthi umbuyise. Akaze kwenzeka kulomndeni waJagida ukuthi ugogo ahambe ngendlela engalungile. Azachithe ubusuku kweminye imizi. Uma uzimisele ngokuhlala lapha ekhaya, kuyomela ulanda ugogo. Uma kungenjalo kungcono na uhambe. Lakshmi, ingabe sonke sakhuluma into efanayo namadoda ethu. Uyazi angazi ngempela ukuthi yini le uLila abaloye ngayo kangaka. Ngisho abayeni bethu uqobo basola thina ngokunyamalala kagogo. Lento lena nje ibhala uLila yonke indawo. Manje ngicabanga ukuthi kumele ukuthi simbuyise. Yebo. Kodwa Durga, Yebo. Kodwa ukukhumbule lokho. Asikwenzeli thina lokho. Kodwa konke lokho sikwenzela ugogo nabayeni bethu. Kunezinto kwesinye isikhathi okumele sizenze. Senzele umuzi wethu noma singasithandi zona. Kuzomela ukuthi siye ukuyigqaja. Sikubeke eceleni senzele umndeni wethu. Kumele na kanjani sikwenze? Durga, ngicela ukubuza. Khona into enkulu ofuna ukusitshengisa yona, eh? Kodwa kukho esingakwenza. Sihluliwe nje kuphela. Mhlambe bengilokho nje ngimukela sisi bami kuphela. Esikhundleni sokuthi nje ngimukela uLila ngezandla ezifudumele. Lakshmi, uma ufuna ukugxumela phezulu,
kumele ukuthi uhlehlele nyova kancane. Kulungile simvumele Zila. Kodwa ithini esizonquma ngekusasa lakhe kulomuzi? Kanjani manje? Nami ngifuna ukubuza into efanayo. Durga, ucabanga ukuthi ngimqondo omuhle ukuthi simxoshe? Cha. Hayi thina. Kodwa sizokwenza okuthile. Ukuthi ayihambele yena la ekhaya unomphela. Kodwa Nkosi, ngicela ungisize nami. Ungenzele nje kube kanye umlingo nje oyisimanga, ngiyacela bakithi. Kungani ngempela laba bantu balele ngalesi sikhathi? Sibuyele emuva manje. Kodwa ngelinye ilanga nina bakaJahagida niyomamukela ngenhlonipho ulila wami. Lapho ke kuyomela ningincenge kuqala, niguqe ngamadolo phambi kwami, nenze konke lokho engiyobe ngikufuna. Oh Nkosi, wenza isimanga. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLesihlanu on yours truly Zizonke Sisonke DStv channel 169.